Khombisa ungamhloniphi ngoba ngicabanga ukuthi Kwakumele ngenze njani mina ehamba isikhathi eside ngake ngishaya nendoda. Ethi le ndoda izonaka kuba isikhathi eside angaka. Idlaphi leyo ndoda leyo? Idlaphi? Ngeke uhambe isikhathi eside angaka ufike kanye ngenyanga. Uleyo ndoda izanakekelo ba uyishiya nami. Uzofuna inakekelo yimina vele ovela ungithemba. Nako ngiyayinakekela. Ungalandelwe kodwa ukuthi phela uzoyithatha kwakuthiwa inakekela. Angiyithathanga yethi sobe yethi sobabili. Ngiyamchazela nje. Wena ungitshela ngani ukuthi nabo nangu umkhize enza into kanje kanje. Ungitshela ngani kuba hayi wena ngifana ukuthi nguma wakho. Ngizokutshelelani ngoba ngitshela la ndoda leya inginika izinto engingazazi ngipha mali ngenza yonke into engayazi. Ngiyeke lo mbuso mina. Ngiyeke lo mbuso engimina. Ngiyeke lo mbuso le ndoda ngifika imini ivele ilambele la ndoda. Bivele ilambile. Lapha engaphezulu ilambe ngezansi la ndoda. Ngafika mina ngabo umfazi. Ngafika ngabo umfazi. Athi wena ususele emgilungane yakho. Wawuyeke wena uhambe wena ufuna umsebenzi ukuthenga. Wena wafuna ukuzama ama-transfer usebenze eduze kwendoda yakho. Ukuba indoda wawuyithanda ukuze ukwazi ukunakekela indoda yakho. Ngifikile ke mina ngayinakekela ke indoda ngiyindawo. Ngiyayithanda. Ngiyayithanda indoda bande Nkosi yami ngiyayithanda. Ngiyakwazi mina ukuya kumyeni wami emnyeni. Kodwa ngempela umzala. Ngeke ngize ngishilo. Kodwa ke sisi umzala wakho lo. Umzala wami. Uyamthanda. Ngiyamthanda futhi. Ukumthanda ngiyamthanda. Kodwa ngeke ngize ngishiye indoda. Sengixolela lapha. Sengixolela bhuti ngeke ngikwazi ukushiya indoda. Ngize lapha kumzansi podcast ngoba ngizocela usizo. Ngalanda ukhazini wami emakhaya ngasicela azongisebenzela la ngoba mina ngihlala kude ngisebenzela kude nguthisha azongisebenzela ngigadele nezingane ngiyaye ngibuye ngama weekend shuthi umyeni wami usehlala ekhaya usa retire shuthi ke ngesikhathi ngihambile mina shuthi mangiyemsebenzini yena babone ithuba ukuthi mabathandane la mina sengikuzwa lokho mana kusengizwa ngomndeni ekhaya uAnti sebengitshela ukuthi umyeni wami usethu sefuna ukuthatha nangu uZinhle hayibo ilapho lezo indaba engayithola zangimangaza usikanjani mangimbuza ingane yena la ukhazini uyangibhampela usiyangeyisa yena umzala wami lo ngimlandile manje nendoda nayisisha amashushu shuthi ayisangifuni sifuna nangu umzala lana naye useshintshile ubaba ekhaya useshintshile ubaba ekhaya nje bese ngihambela isinyenyela nje esehamba okhuluma noAnti esefuna ukulobola nansi ingane le sekunamalobolo phakathi sekunamalobolo phakathi manje angazi into engingayithini la ingakho ngize ngathi ngisacela ukubhalela la ningiphe usizo ngoba manje ingane isizingela ka CCMA isiyongibuphisa ukuthi ngiyayixoshisa emsebenzini mina ngiyazibuza ukuthi singahlala kanjani nawe la kube ngikuthatha emakhaya ngithi ngizokupha isinkwa la kanti wena usubona umyeni wami ngisho ukuthi mina sefanele ngiphumele ngaphandle manje angazi ngempela izinto engayithini leni ibhlungu inhliziyo yami ngisazi ngoba sengichithela nawo umende indoda ayisangifuni kwamina system futhi kodwa ke uke wamzama kodwa yena ukuthi mhlambe ukumqale uthi uyamconfront yena umzala lo ngamconfront uyeyisa nje into engasabambe ukukhombisa usilento kade bayiqala usakhona egcekeni ukhona egcekeni futhi indoda nje esizwa yena isangizwa sebevumelene naye ukuthi wena hlala ngenkani uzozwa ngami sebevumelene shungu lento abangenza yona sesingakhali mntana kwaze kwanzima sisi uma ngabe kodwa ke angithi uthi ukhona yena usisi ukhona hayi ngicabanga ukuthi mhlambe sicela ukuthi singene ngaphakathi ke sim-attack mhlambe siza ukuthi uzosithatha umuntu onjani kodwa yena ke wena ingane ekuhlaza le ifika yangijikela la ngayithathe mina kuyingane elungile ngithi ingane yaAnti ngithi ngizoyizama ngamatorho lana naku sifike siyangijikela sihlangane nayo indoda nendoda sekuyimina safanele ngiphume kwakhona la isisho ngisho kungidivorce wena mama usebenzela kude sisi ngisebenzela escort mina ngibuya ngama weekend ubuya ama weekend kuphela lekha uyena osuke ephethe umuzi nobaba uyena osuke ephethe umuzi nakhona futhi ngingaboni lutho ngingazitshela ukuthi phela umzala ngitshethu umzala kanti nansi ingane izongigigila ibhlungu ingane into engenziwe ingane yaAnti babukeli bami ngicabanga ukuthi udaba niyaluza angazi ukuthi sokwenza njani socela kwandla siye kuyena usisi uthe uba ikhama usisi uZinhle so ekuyena umzala semuza umzala abantu ukuthi umzala kodwa usisi wasomhlukumeza kangaka akayikhulumele na umzala ukuthi ngabe ngempela kuyiqiniso lokusho intomfuthi noma ngabe mhlambe ngingaboni ngase noma kukhona okwenzakala ungekona ngicane ngilandele babukeli bami siyoza ukuthi ngabe uthini umzala